Kulukudu, wathi avula sasho ngaphakathi, wathi uzivalela sesingaphakathi. Sisonke-ke manje kunjani-ke masekunje? Angithi ubuzwe mina umsolo ongenacala njengomsakazo ungathathi ihlangothi kodwa nzuzo selokhu bahlezi bembeka amabala nezici bethi umsakazo uchime nomculi. Mangabe ngithi ngiyabuza imuphi umculi esichimena kule channel bafike bamkhombe ngapha east, baphinde bamkhombe ngapha west, bamkhombe ngapha east, baphinde bamkhombe ngapha west. Kuze kube namhlanje impendulo sika kayitholi ingakho namanje sisabuza sithi imuphi lo mculi ethiwa sichime naye le channel ngoba thina sikwazi lokho lezo ndaba mbukele zafika nawe ubuyele ngaphesha komfula usixubela indaba esingazazi. Thina sikhona lapha Okwenzekayo media production okwe channel hamba phambili ekuletheleni indaba zika maskande ehamba phambili neshisayo ngoba lishoni lingenazo indaba zalo njengoba ke namhlanje zikhala le lokuphatheleza namhlanje usibonisa ucele kuhle wakambeje phansi eCranscope kwamaphumulo kwayindaba yokukhalama lapha engibuya khona ngilapha nje Okwenzekayo media production ila nami engizama khona okuyangasethunjini wena beka indlebe nje bese unethezeka kanye nathi sikulethela okuyizona ezishisayo namhlanje. Injalo ke indaba bafowethu insizwe engizokhuluma ngayo namhlanje iyona ke ngempela lena leqeda kuhlanganisa isizwe ngempela lapha sika maskande kakhulukazi ama-Blue Nation uKhuzani Mpungose umfoko kaMpungose njengoba ngomhla ka-1 kaDisemba 2023 kade zushaya lapha sina udwende lapha kukhona kuma-Blue Nation udwende olungenamakoti njengoba indlamlenze umfoko kaMpungose kade ehlanganisile nje ngempela kwazise ubeyihlanisa okokugcina kulonyaka kwindumezulu nje yenhlanganisela noma yomcimbi lapha ama-Blue Nation njengoba kade kublue umgwaqo yonke nje uKhuzani Mpungose umfoko kaMpungose dedele album yakhe ekaDisemba esihloko esithi aliboli icala. Namhlanje bafethu Okwenzekayo media production angesilenze iphutha lokuthi singaphawuli ngalensizwa kazise nangonyaka odlule saphawula nangilonyaka sizokwenza sekwenze ngonyaka odlule. Siyathemba ukuthi uKhuzani Mpungose umfoko kaMpungose uzophinde ayibone le video njengoba nanyaka odlule ayibonile lapho sesiphawula khona ngealbum yakhe ehloko esithi umqhele nethawula. Bafethu ake ngiqale ngenze into ekumele ngabe kade ngayenza njengoba le channel imanaphanapha zinhlamba abantu besethuka bethi sichimile. Ngifisa ukubuza ke wemuntu othi ngichimile noma ile channel ichimile mangabe sichimena lesichimena ngoba kujwayele ukuthi kuthiwe uKhuzani kule channel siyamcindezela noma kunjani njani. Sithi ake sibuze ukuthi mangabe ngempela sichimile ngabe kusenjena yini? Ngabe kunjena yini? Ngabe kunje? Ngiphinde ngibuye. Kuyini lokho? Kuyini lokho? Akulona icala leli. Icala. Yiloko leli icala namhlanje esilithetha singalenzanga njengoba singabasolwa nje kule channel abangenacala. Kodwa bafethu angikho lapho namhlanje ngizoveza okuyikona okuyikho kule album kaKhuzani esihloko esithi icala aliboli eqeda kuphuma. Angeke singaphawuli ngayo. Ngithanda ukuthi ngenze okuthande ukuhluka kunabahlaziyi abaningi njengoba sazi ukuthi vele isihlaziyiwe khona njengelasta nje lapha kuTikTok selihlaziyile. Bafana bakithi mina engizonitshela kona ke njengamanje ngifisa ukuthi ngisebenzisane nani kule album noma ihlaziyeni le album. Ngifisa ukuthi umuntu nomuntu ashe asekuzwile ikakhulukazi laba sebelalelile. Into eyenza ukuthi thina sifisa ukuthi sisebenzisane nani kungabi yithi esisheshe sivele obala yize sisazovela noma sizophawula impela kumanye amaphuzu yona le channel. Ngiyazi ukuthi niyakholelwa kuthina ingakho singeke silenze iphutha futhi sizohlaziya ngokuyikona. So into eyenza ukuthi ngifuna ukuthi nani nibe ingxenye yalokuhlaziya kwale album ingoba thina kule channel asikakayilaleli ngokwanele. Into esingakutshela ukuthi sesilalelile yonke futhi esingakutshela ukuthi iyaphindeka kodwa ke asikwazi ukuthi sibalule izinto ngempela esingazigxeka kule album noma kuyizona ngempela esikumele sizincumisise. Yikho nje ukuthi sisadinga isikhathi sokuthi silalele. So umuntu oselalele ngisacela ukuthi uye lapha comment section usho wena ukuthi ngabe uyizwe injani iCD kaKhuzani Mpungose umfoko kaMpungose. Njengoba ke thina kodwa sikhona njengamanje lana into engizoyenza khona la ngizofika ngixeke khona uKhuzani ngiphinde ngimncome ngizogxila nje kwingoma eyodwa ebilindwe ngabovu vele nathi besiyilindile ngilalelile ngingayiphinda futhi utrack 9. Bafowethu utrack 9 ngizokhuluma impela ngawo. So uKhuzani umfoko kaMpungose ngangikhulumile ngotrack 9 ngonyaka odlule lapho engathi mengikhuluma ngawo naye waphawulayo lapha kwi-comment section eveza ukuthi ngabe kuhamba kanjani noma umbono wethu uthatha kanjani. Akazange abe nenkinga, akazange asethu, akazange asigxeke ngoba nathi sasingathuki sasingamgxeki kodwa sasiphawula njengoba namanje sophawula. Ngizosho into engangisho ngonyaka odlule. Bafowethu uKhuzani umfoko kaMpungose ku track 9 liyamehlela izinga. Utrack 9 uKhuzani umfoko kaMpungose
uhlale ulindwe ngabomvu kodwa ngizonitshela kona ukuthi izinga lika track 9 liyehla ngonyaka odlule ngakubeka lokho kwavela kuyena namanje ngiyazi ukuthi le video izofika kuyena namanje ngizokusho lokhu track 9 kaKhuzani uyehlelwa izinga ngizokubalula futhi ukuthi kwenziwa yini ngizama ukuthi ngimbonise mangabe ezokwazi ukuthi ayithole le video futhi ngiyathemba uzoboniseka into eyenza lokho ukuthi uKhuzani Mlandeli Mpungose ngithi itrack 9 lakhe wakhona izinga liyehla ukuthi uba nezibongo ezinde kodwa kulezo bongo futhi akuzona izibongo ilapho khona ekhuluma indaba uxuba indaba ephinde futhi kube izindaba ezingahlangani kanjani na uKhuzani Mlandeli Mpungose mangabe etalapha lapha ku track 9 utalapha bafethu siyazi ukuthi utalapha imbangi yakhe metalapha imbangi yakhe sikuke silindele ukuthi akhulume izinto esingazazi aputshuze indaba lapha sihleke kube mnandi mangabe kukhona okuhlikisayo sithuke mangabe kumangaza yabo njengoba samangala lapha eveza indaba zakhe nongizwe umchunu sawusibajabulela kabi labo track 9 kodwa ke njengamanje indlela sekwenza ngayo uKhuzani usevela silethele imtalapho asilethele imtalapho elapha ku Facebook esesayibona esiphelele isikhathi esayatrenda yadlulisa yena aphinda ayibuyise kwi-album leyo nto yenza ukuthi kuthi noma ngabe lo mtalapho ufaka ungabi nale nto leyo ungatrend mangangibuza ukuthi ngonyaka odlule imuphi umtalapho wakho no trend la ngeke uzungitshele ngobani wabuyisa indaba zokhehlelezo kuyindaba ezizaziyo wabuyisa indaba kangizwe umchunu namakhosikazi akhe okuzinda besasisizwile vele futhi nazo indaba yokuthi ungizwe namakhosikazi kanjani njani so namanje lapho umthande engcotsho mfomanqele uzokhuluma indaba zolwa lo mtalapho kalwa ukuthi ulwa wadlala ingoma umjolo laphana leyo nto siyayazi yabo sayibona kwi Facebook njengoba intiba lapho uthibela eputshuza kwasani okwenzeka lapha emdlitsheni kuma recognition ayithathe ayibeke la uthibela Mpungose so uKhuzani akasenaso istyle esokuthi atalaphe so kumele ashintshe istyle sokutalapha noma indlela ayibonga ngayo lapha ku track 9 ku track 9 kaKhuzani mangabe usuyamhlula ukuthi atalaphe mhlawumbe iqhawe lela litalaphayo alisaflopi kakhulu sekudinga ukuthi manje uKhuzani mangabe ezotalapha aqoqe umtalapho wakhe ubemfishanyana bese anda ngezibonga uKhuzani azisho yena ke njengomfokapongose azisho umfokapongose noma ngabe izibongo isaqeda ngingoma bongele afike la afika khona akhathule ngoba lento ukuthi ajaha uqeda ingoma ngezibongo iyona kanye lenza ukuthi axube indaba ezingahlangane akhulume into esizaziyo kwa ngoma leyo uthi uyayilalela uthi ulindele into entsha ayikho into entsha evelayo kodwa ke uKhuzani Mlandeli Mpungose ngagcina ngokuthi ngigxeke ngisacela nje ukuthi ngibonge kakhulu indlela futhi enze ngayo kona utrack 9 noma ku-album yonke ukuthi angathi vu ngomkhaya wakhe ungizwe umlando uvuka umchunu le nto le asikaze sayijabulela neze ebikade yenzeka phakathi kwabo bobabili noma ngabe ichunu nalo belikwenzayo noma belikhuluma ngoKhuzani kufike kabi uKhuzani abuye ngealbum cha bafethu insizwa zombili sinethemba ukuthi cha sekhumelene umlotha kumnandi lokho kuyajabulisa yabona nje utrack 9 kaKhuzani ngokuthande kakhulu ngoba ngikaze ngifice la khona ekhuluma khona ngomkhaya wakhe kabi noma eveza amahlazo kamkhaya wakhe cha into enhle leyo uKhuzani Mlandeli Mpungose ezinye zezinto leyo enza ukuthi i-album yakho ibe mnandi iphinda phindeke ngiphinde futhi ngiye lapha ku track 1 bafethu kaKhuzani ngizokuhlobanisa no track 1 wangonyaka odlule umnandi track 1 kaKhuzani bafana owangonyaka odlule lapho khona ethi buka balelo ntanga yethu njengoba ngizabalaza kube yilowa manje othi ngishilo ukuthi ingoma ngakazazi shuthi nokuyicula ngakazazi ingakho ungakwazi ukuthi ngihlaziye ngazinye ngibalula ukuthi yini ebhedayo yini imbi engomeni kodwa bo track khona Khuzani umnandi lo uthi cha ngiyaxolisa ngizokwazi phela ukusho kodwa ilapho khona ethi khona kanti kwenziwa kanjani nama ngabe ufuna ukuthatha isithembu ngoba insizwa waphila nazo oxola emcineka abayivezi leyo ndaba ayixoxa zonke kodwa abayivezi ukuthi mawufuna ukuthatha isithembu wenza kanjani na uthi uKhuzani yamdede impela leyo yokuthi kwenziwa kanjani anti mawufuna ukuthatha isithembu umnandi ukushe khona Khuzani uhlale unengqondo wakhe abafowethu so
ilezo ebengiziphethe namhlanje. Na kanjani ke sizophinde sihlangane kwamanye ama-video alandelayo. Ngiyathembisa ukuthi i-video elandelayo ngifisa ukuthi nihlome ngezingovolo ngedatha impela elibhekile ngoba ngizongiphethe imfezi emnyama umfuka akhumayo lo madoda. Ungqeshe unkobeka ivuthwa lapho khona ezobe egeqa amagula ngaye umfezi emnyama nangomsebenzi wakho omculo. Sesivumeleneke into esekumele siyenze nje ukuthi sihlangane senze umsebenzi njengoba insizwa le sihlangene naye saxoxa ukuthi cha sizoyenza lento. Nangempela ke bafowethu emva kwemfezi mhlawumbe kuba sekuba omunye kuba kanjalo ke ayobe senginile amanzi endlini. Okwamanje othi ngi-enjoy into ezimnandi khona ngizoqhubeka ngicobezele ngibe njengoba ningibona nje kwazi sibheke December manje sibheke emakhaya kumele sife sicobezela. Kiblisi niyazi bafana bakithi bliss. Nayidle bliss shananzika leswi swa ku nandzika. Asho kanjalo amashanga negulo athi shanandzika. Awuzwe ke